ubaba wathi mntanami uthi ngithemba ngiqala ngibaba kunendoda wayesengithethisa ubaba kakhulu wayesethi hayi ayikho into enjalo lapha emzini wasePhakameni. Ugcine Nkosi phambi kwakho iba nami Nkosi intombi okuthandwa wuwe Nkosi wezulu amen. Ngiyayikhetha inkosi enhle yasebuhleni umnyazi wezulu amen. Nazaretha ayingcwele sisesikumbuzweni senkosi yesibili. Kuthiwa kunokwenza inkosi yesibili ayivamise ukuba ikwenze. Kuthiwa ngelinye ilanga kwake kwenzeke nje ukuthi kuphakathi nensuku ebese iveli baxoxa abangcwele emzini wasePhakameni besiphatha inkonzo. Kuthe ngelinye ilanga kulesithathu yayisibaxoxa phakathi kwezindlu ezimbili ezaziwayo ogama lazo lisinothinye information lapho kwakuhlala khona babemkhulu. Yase ibaxoxa bakulesithathu abangcwele besebenza. Yayisihlala yayisiphatha inkonzo yayisiqeda thema iqeda yayisihlabelela isihlabelelo sokuvala. Uthe phakathi nokubusisa isibusisa uthe phakathi nokubusisa isihubi ingoma seweseni abangcwele beguqile bevala amehlo. Mayiqeda ukuba le ngoma yaseweseni yayisiqhubeka ibusisa ayisikhuluma lamazwi yathi Nkosi maku ukuthi kwawudalile ukuthi emhlabeni kube khona abantu abangcwele akusale sekuba yibo labo. Ithi mawudalile ukuthi emhlabeni kube nabantu abangcwele akusale sekuba yibo laba yayisho lamaNazaretha enguqe phambi kwawo namhlanje. Phoma bona bexabana bangabangabani. Ngelinye ilanga mfisa ukusheshe ngihlale phansi. Yakhumbula Nkosi ngelinye ilanga kunendaba ovama ukuyikhuluma usabizwa ngayo Nkosi ilanga. Kodwa into eyinkinga ukuthi wawuyikhuluma le ndaba makwenzekile ukuthi uyiqale ngawungavamisile ukuthi uyiqede. Kwesinye isikhathi wawuyikhuluma Nkosi le ndaba uvele uyiqale phakathi nendawo futhi ungayiqalanga ekuqaleni. Kwesinye isikhathi wawuvele uyikhulume nje phakathi nendawo Nkosi ungasikhuluma isingeniso nesiphetho sawo futhi ungasiqala ngazi ukuthi kwakudalwa yini. Angazi futhi ukuthi nalo kukhuluma ongehlela ukusho ukuthini. Kodwa emzimbeni wakho Nkosi wesithathu wathi mawuhlala waseyikhuluma le ndaba waseyiqala ekuqaleni uthi ngelinye ilanga nisengabantwana emzini wasePhakameni ngamashesha ngena. Uthi nanijwayele ukudlala njengezingane zonke. Uthi manivuka ekuseni alubane esikoleni naniqale nidlale. Nanoma senibuya futhi emzini wasePhakameni nanibuya bese nidlala. Angazi ukuthi lo mkhuluma noma kungifanele yini. Mangangifanele ngidonse futhi. Uthi nasendlala uthi ngelinye ilanga nitheni semva kwendle emhlophe akwazi nasePhakameni angaze ngikubone. Uthi nitheni semva kwendle emhlophe uthi nasenibona inyawo emzini wasePhakameni uthi zazi izinde lezinyawo uthi zazi inkulu uthi imlenze yalomuntu wawuyibuka kuze kuphelele emkhathini ungamboni ukuthi ugcina lapho ukhalo lwakho ungaliboni. Uthi nasengiqhubeka Nkosi uthi nasendlala uthi ubukhulu beinyawo zalomuntu njengezingane nanyithi uma ngicashile umuntu eqashe ngalo kwalo uthi wawungamboni. Uthi nasendlala izinsuku ilandelana uthi nadlala uthi namele esikoleni nibuye nifice uthi ngelinye ilanga kwakwehla izandla zalomuntu izehle kodwa nangakaze nikubone ubuso bakhe nokhalela lakhe nangakaze libone ukuthi liphelelaphi. Uthi ngelinye ilanga ngathi
ngathi ngihleli nobaba kusho inkosi inyanga yezulu. Ithi ngathi ngihleli nobaba ongizalayo, ithi ngase ngikhumbula indaba le yandoda lapha emva kwendlu emhlophe. Uthi ngase ngithi baba, wathi mntanami, uthi ngithemba ngiqala ngibaba kunendoda, wayesengithethisa ubaba kakhulu. Wayesethi hayi, ayikho into enjalo lapha emzini wasePhakameni. Uthi ngathi babikhona, wathi ayikho into enjalo washo ngolaka. Uthi ngase ngikhumbula ukuthi umuntu omdala uyagcina. Bengifisa bafowethu njengoba sisenkonzweni zendaba basho sikhumbule bafowethu nodadewethu ukuthi umzali uyagcina. Noma umzali ngathi ufuna into ebuhlungu kangakanani kodwa uyagcina. Ithi ngase ngimvumele ubaba agcine, ithi kodwa sasesisuka futhi nangalelo langa sasesiyemva kwendlu emhlophe, ithi sayifica le ndoda idlala ubaba ekade ethi ayikho. Uthi sahamba isikhathi sidlala nale ndoda eniyinyawo zayo ingabonakali ukuthi iphelelaphi. Uthi ngelinye ilanga ngithe ngiyihlalele nje egcekeni emzini wasePhakameni, ithi wayesefika ubaba mkhulu kimi wayesethi mntanami ngathi baba. Uthi le ndoda wangitshela ngayo ukuthi ihlale emva kwendlu emhlophe ini. Uthi ngase ngijabula, uthi ngase ngimbamba ngengalo ubaba ngathi baba kasambe. Uthi ngase ngimdonsa sase sigijima, uthi sithe masifika endlini emhlophe uthi asangayibona le ndoda. Uthi ngase ngithi mama bikhona, uthi ngase ngigijima, ngase ngenkosini yesibili wayebiza ngenkosi. Uthi ngase ngifika enkosini, ngase ngithi sibanibani woza le ndoda ende edwala ukuhlala endaweni ethize kanje iphi. Uthi sase sifika naye, uthi sase siyibheka, uthi sajikela kunedokodo edwala ukushiya ukuthi udokodo likamfundisi umlaba. Uthi sase sijikela khona, uthi sayibheka nakhona, uthi asangayibona. Uthi ngase ngibuya ngidangele phambi kababa. Angazi noma lokukhuluma kungifanele. Angazi nokuthi indaba enkosi la ngaye ngakuqedeli. Uthi sithema ngifika, uthi ngase ngiyima ngathi baba kangitholi. Uthi ngase ngibona ubaba edangala, ngase ngimbone ebheka phansi. Uthi nezinyembezi emehlweni akhe ngayibona. Uthi nezinyembezi emehlweni akhe ngayibona. Uthi ngase ngithi baba yini uphatheke kabi pho? Uthi wayesethi mntanami, nibancane kakhulu iminyaka yenu. Kodwa akufanele ngimtshele lokukhuluma. Angazi noma kungifanele yini ukuthi ngikhulume. Uthi bengazi ukuthi le ndoda ikhona lapha emzini wasePhakameni. Loyo mntanami bekuJehova umdali wezulu nomhlaba ubehlala lapha ePhakameni. Ithi kodwa ufika kimi ey'nsukwini ey'ntathu ey'dlule wathi Shembe ukuphakama sengiyakushiya ngoba abantu bakhona kabasazwani, abantu bakhona kabasathandani, ukuphakama sengiyakushiya ngoba uNkulunkulu akahlala endaweni enjalo. Mabona becabana bangabakabani. Inkosi ilanga abantwana benkosi yasicelela inhlelo ukuthi ba ukuthi bakhona abantu ababedanile ukuthi babe ngcwele abofike bahlale kanje babe yithi. Ngiyabonga abantwana benkosi. Qala uncane kakhulu lokukhuluma. Lapho ngishayise khona shaya inkosi phosisi inkosi umsebenzi uya. Amen.